ngoba isonto impire yomuntu livision yakhe luyibaby yakhe angeke umguqule kulisonto ngoba linegama likabani lakhe. Sure. So that is why ke bazokhala bangithuke bathi ngiyahlulela ngenza yonke into. Wazi umuntu ekhala kanjalo nje wokwazi ukuthi isigebengu esinye leso. Namhlanje labo kuthiwa so called men of God ubathola ngamabhokati amancane abantu uthi ubeke kahle ivangeli ayibuza umuntu uthi umfundisi onjani okama kanje umshumayelo onjani nje abanandaba laba bantu khona abantu makushaya igebe ethiwa yifebe akhalena uyasihlakaza uyakhuluma ngathi ukhona intombazana yamameza kakhulu kathi hey wena baba hey isha akekho othi njena uyodlula ekuphileni athole indondo enkulu cha sonke siyafana kuKristu sonke siyalingana kuKristu sure sonke sinjalo kuKristu. Ungazibulali saphelele sonke mfowethu dadewethu amehla akagcwele inyembezi amevo ohlangabeze nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni miningi imibuzo onayo engqondweni onusaphilelani emhlabeni imihla namalanga kuvela okubi esigebeni labo bathembile baphelele emathuneni inkingo onazo siphunyukile esifubeni akekho ongazezweni uthulele bezidla ngaze